usuqala yona ifraud le ukukhulunywa ngayo mase uzothi kwenzeka ngalendlela yenzanga ubonile kusakhuluma abantu aba3 only to find ukuthi wena usitshathise sekwanele akukho right lokho kushow Mr Semva kwami ngisacela ukukhuluma nabafethu abangala ke ngibashiya abazali yazi bahloli whatever you call it banibiza ngani anginankinga nalokho bathi bafethu yazi ukuthi indlala iliqedile izwe wenzeka kanjena nje indlala niphusha imkhaba nje izingane zethu alizicabangeli yazi akube kumnandi ukuba nomkhaba owaziyo ukuthi uyisibusiso akube kumnandi ukuphusha isinqa ushaye ngehips lakwenu bewazi ukuthi awunasi isici akube kumnandi ukungamnali iphunga nonke ninephunga niyakwazi nikwenza ukuthi ngigqilaza izingane zethu niyasazi ezeni ukuthi ifunda kuphi you don't give a damn ngomuntu omnyama wathi ufind ukuthi nina nibamnyama abanye benu niyabaza njengamanje asebela nithi abantu singaba-point abanye babegithi ugravel wasejozini obonjeni whatever you call it but i-wrong into eniyenzayo i-wrong into eniyenzayo ngoba nina senilapha iy'ngane zethu aniyicabangeli ingane umuntu omnyama niyicabangeli yazi ukuthi kubuhlungu into eniyenzayo it goes without saying ukuthi nikhule nihlupheka because kube kuthiwa nikhule nibuza yazi ukuthi umuntu okhule edla isikhokho elala ngesikhokho nombhubhuli akafisi ukubona omunye umuntu edla isikhokho nombhubhuli because uyayazi nomfika ukuthi nzima uyayazi kodwa indlela enenza ngayo ayikho right ezeninga yazi ibuhlungu into enenzayo lokho wangempela ibuhlungu ake nishintshe ake nenze okuright musani kusitshela ukuthi uthisha usazoba yibamba nebamba nalo ligcina liphumile ngeke uze ubambe for 3 years only to find ukuthi othisha bala esikoleni abamazi ukuthi isiciko sayiphiwa embizweni abamazi ukuthi isiciko sayiphiwa embizweni bambuza ukuthi ubani ngasiphi sona isidingo salento oyishoyo usho ngaliphi uthisha kube period yakho uthola ukuthi uthisha ka esikoleni eklasini uthisha angene edakiwe uthisha enza into ayithandayo ingane uthisha akhuluma ukuthanda kwakhe mina nginothisha mina ngeke ngamdiscipline angilali passage mina ngincengi futhi kowesilisa nginendaba naye I don't give a damn anginendaba naye ayinendaba uthisha menza into wrong ngiyamtshela i-wrong into enyenzayo i-wrong thina sifuna uthisha omkhulu asifuni lona ibamba lo corruption yenu ninake niyakwazi ukuthi ningayenza kube right yonke into njengamanje ubaba okhulumela uthe lo amelele uye yazwa yini futhi lo amelele njengala washo ukuthi ula khona ukuthi whatever decision ezothathwa yena uzobe seyamthetha ayibondoda phela bese kwenzeka u1 2 3 because mina ngimele wena yingakho ke bese ngenza kanje thina singabazansi thina saqeqisho ukuthi siyalibonga ibamba siyalibonga ibamba saqeqisho omkhulu kuze ingane iqhubeke kwazi ukufunda lokho ukuthi nithi kuzoba khona ibamba izingane ngeze